Abacimi mlilo abathathu abasebenzela inkampani ekhiqiza iphepha uSaphi bashonele endaweni yesigameko ngesikhathi bebhula umlilo obusha ubuhanguhangu obuphelezela umoya onamandla, kanti abanye abathathu bashonele esibhedlela. Ayikho-ke imizi ecekeleke phansi kulesi sigameko. Kulo mlilo obukhona lapho emgwaqweni ngaseBoston kunabantu abathathu abashone khona, kwaphinde kwaba nabantu abathathu abashonele esibhedlela, kugcine kunabantu abawu-6 abashonele sebephelele. Nabo bonke kulabo abasebenza khona kaSaphi sithanda ukuthumela amazwi enduduzo kunini kulesikhathi esinzima kangaka. Kusasa umkhandlu uzobuvakashela imindeni laba abathintekala lento enzima kangaka. Sizobe sibaphathela izinto ezincane ezobasiza kulesikhathi lesi. Kunokukhathazeka mayelana nokungahlinzekwa ngezinsiza ezanele kubacima imlilo ukubhekana nezimo eziphuthumayo. Umphakathi unxuswe ukuba uqaphele uma ubabela noma ubasa umlilo emakhaya. New community members moving into the area that don't know about fires, so they think they're doing a good thing by trying to burn around their houses, but the problem is they're putting a fire in and then they can't control it. Especially the thing is they don't know which days to put the fire and they're putting it when there's a lot of wind. Kuleli sonto iziphathimandla zikamasipala umngeni kulindeleke ukuthi izivakashele imindeni abacima imlilo abashonile, kanti imindeni nethemba lokuhlonza izidumbu zabathandiweyo maduze.